Umtshali Dumbe wezegqomelisho uveze abantu okuyibona abaphethe udlame. Kanti-ke kuthiwa abantu abaningi uma ngabe bevula amehlo kwacaca bha ukuthi ngampela futhi ibona. Lokho kulandela iy'nkulumo zababa nazo laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu ababaliwe laphana abafaniswa noThibela noKhuzani. Ubeseveza-ke izinto ekuyizona zona abazenzayo nabaphehla ngazo udlame. Nokuthi mhlampe uma kungathiwa abalandeli noma ngabe umadlela ndawonye, kodwa uma ngabe besaqhubeka benza leya nto angeke izenzeke. Ngingomunye wabantu abake bamkhuza uThibela onyakeni odlule noma eminyakeni emibili edlule. Lokho kade kuthena ingoma yegcokama ngasho ngathi uThibela bamusa kulokhu bephosta ngengoma yegcokama elisha. Lokho kwenza ukuthi abantu be-recognize kakhulu. Njengoba namanje bephosta ngengoma kaSminoff, beyeke kaFalabo, bephosta ngakaSminoff ukuthi uthenga ama-views. Kangangokuthi uSminoff useze wayeka ukuthi anake ingoma yakhe, usenakene noThibela. Nakho-ke ingoma yakhe isanakekile. Bafaka uFalabo shi ey'mpini zikaMaskandi. Lokho kwenza ukuthi uFalabo egcine ethole sekhuluma nento wayengayimisela ukuthi ayikhulume. Ngiyakhumbula omunye wabahlaziwa ngosiqiniseka veza ukuthi uFalabo akanazo igama uMaskandi. Lokho kwenza ukuthi umculo wakhe ube phansi uma ngabe ekhiphile abantu bengawunakisisi kahle ngoba ayikho into ayikhulumayo ey'nkundleni zokuxhumana. Njengamanje kuphume-ke imbejazana okuyikuyena uThibela naye-ke uKhuzani. Abantu ekuyibona abalokhu beqhathanisa uThibela, abalokhu beqhathanisa uSminoff kanye naye-ke uFalabo laphana. Abantu futhi abebamadlela ndawonye bebengenankinga, bebengakaze bebe nonxa. Kodwa njengamanje bayaqhathaniswa ngokwengoma njengoba-ke kubuke ngazukuthi bakhepha ngelanga elilodwa noma-ke ama-hour ayilandelana. Mlaleli wami, umfo kaMtshali uthe uma ngabe ekhuluma wakuveza ukuthi uKhuzani noThibela bakuyeke lokho. Kodwa-ke ibona futhi abayokuphehla, ibona futhi abayokuyeka. Nayo ividiyo kamfo kaMtshali, mina nawe asihlangana kwi-comment section uma ngabe kuphela le video. Bafowethu niyaphila, umtshali eDumbe lo okhuluma iy'nkulumo ezakhaya. Yazi ngiyayibuka nje iy'nkinga ey'ningi la kuMaskandi. Angeze ziphele. Kusho abalandeli bengaba amadlela ndawonye inkinga ayiphele kuMaskandi. Kunabantu abawu-2 okungama-big instigators of division la kuMaskandi. UThibela noKhuzani benza ngayo yonke indlela yokuthi uMaskandi uhlala uney'nkinga ney'ngxabano ezingenasidingo. Lo muntu abamhlokolozayo usekhombise angazi iminyaka emingaki ukuthi akasabanakile ngempela, but still basaqhubeka bayamhlokoloza. Sebehamba ibanga elide kulokhu ngoba bagcine bethatha ingoma kaSminoff bahamba nayo baya ku-YouTube, bafike bayovula i-account, bathatha ingoma kaSminoff bayifaka khona, bathatha imali yabo bayinikeza u-YouTube ukuthi akhuphule ama-views kuleyo ngoma leyo. Yaze yawushaya imiliyoni ngemali yabo. Ingoma kaSminoff bayithathile base bebuya bona bekhanda ama-post bathi uSminoff uthenga ama-views, kwaze kwaphuma i-statement sokuthi ngonyaka ozayo ukugcwalisa ngeke kusaqashwa ngama-views ngoba ayathengwa. Hey, hayi kunzima bafana bakwaMpongose. Angazi ukuthi uMaskandi nifuna ube njani, but ekumele nikwazi ukuthi yinini eningcolisayo la kuMaskandi. La kuMaskandi abaculi bayazwana kakhulu. Abantu abangama-perpetrators we-division uKhuzani noThibela. Ngibone ngazathi-ke sebedonsa uFalabo bayamfaka kulento. Hey, kuyoba nzima kakhulu ukungena kwaFalabo kulento njengoba vele nengoma yakhe ingadlaladlaleki kahle laphana. Kuyoba nzima esefuna ukuyifaka kulento. Akabo babuza abanye abantu abebengaphansi kaKhuzani ukuthi izinga labo lenze njani uma beqala besondela kakhulu eduze kwedinxa. Labo bantu labo umkhulekelwa kanye neBonfree uSikweletu. Izinga lehle kakhulu mabengena ku-IGP. Sebeze baphuma manje, uzobona ngonyaka ozayo bazoshaya enye ingoma eserious kabe nenkosi phakathi. Bazophinda futhi balaleleke ne-recognition bazoyithola, even imicimbi bazoqashwa. Leya muntu uyingozi, ningayisondezi eduze kwakhe kakhulu. Antshela, ningasondeli eduze lo muntu uyingozi. Uyena owenza sure ukuthi kuhlezi kunezimpi la kuMaskandi. Uyena owenza sure ukuthi kuhlezi kunamaqhinga ukuthi abaculi baxwebhane la kuMaskandi.
kuqhwetshwana ngebhola, kuqhwetshwana emcimbini, abanye badlala early, abanye badlala late, abanye bayaphinda, uma bedlala early abanye abaphindi. Uyabona hlezi kuney'nkinga nje, igama lakhe lisuke likhona. Uma kuney'nkinga ey'khona kumaskandi kunegama labo phakathi, kuzani noThibela. Those are big instigators, perpetrators of division kumaskandi. Sebeze bawuhlukanisa phakathi umaskandi, bathi khona umaskandi ngqo, khona umaskandi, angazi umaskandi pop. Uyabona amagama afike nabo lapho. So abantu abanye abasafuna ukungena emculweni baqaphela wona bayingozi. Bengisika nje kwelijikayo kuphela, angilwi namuntu futhi angifuna ukuthukwa, angifuna ukutrenda. Bengisho nje ukuthi abantu abayingozi kakhulu la kumaskandi, ababhebhezela udlame nababhebhezela izimpi. Lokhu uzani ke wasabisa nje emalangeni wathi njengoba abalandeli becula ingoma kaMthandeni laphana, kuzoba njani abalandeli bakhe mangabe sebeyenza lento, akuze ukuchitheka negazi. Yabo, uqhuqhuzela udlame lokho, because abantu babecula ingoma kaMthandeni ngoba iyona ibitrend ngaleso sikhathi, hayi ngoba nakuba benenkinga naye. So la kumaskandi uma ngabe kukhona inkinga ekhona, ama-perpetrators kusuke kuwuThibela kanye noKhuzani, bafowethu bakwaMpungose. Iyekeni lento, sesifuna manje umaskandi ube munye, so uphushe umaskandi umunye uye phambili. Asafuni ukuthi kuma-competition umaskandi ukhompithe nomunye umaskandi, akube umaskandi namanye ama-genre. Sesifuna manje ukuthi umaskandi uye phambili, umaskandi recognize South Africa, umaskandi sifuna uyongena ko-Channel O manje uyolwa khona. So indaba yokuthi umaskandi usakhompyutha wodwa yaqhwetshwana ayisebenzi, iyekeni bafoti le nto imbi. Ngizogcina lapho kodwa manje safuna ngaqhubeka kuningi ngizokusho. Khumbula wethu usahamba kahle izinto, sakuhambela kahle izinto kuMancoko, uye lo sebhede uMancoko, uye lo ngasakufuna, awukhumbula wethu. Njengoba sekhulumile umfowami Mtshali, mina nami mlalelo wami angizuvula lakho laphana kwi-comment section ukuthi uthini ngampela ngalolu daba. Uyamphikisa noma uyavumelana naye kule nkulumo aseyikhulumile, waze wafaka nobufakazi kulezo nkulumo ukuthi ngampela kwenze ku-1 no-2 no-3. Mphikisa mfowethu uma ngabe umphikisa, kodwa mina lokhu akukhulumile ngikuzwa kuyiqiniso futhi elingephikeke, ngoba lezi zinto ayifakile laphana noma ayibalile izona zinto vele ey'seke zenzeka ey'nkundleni zokuxhumana, bonke abantu bebona, isikakhulukazi laphana ku-Facebook kuphehla udlame olungenasidingo phakathi kukaFarabo naye-ke uSminoff. Uzokhumbula ukuthi bebengaze bebange lutho futhi ngeke uze bebange lutho, kangaka mhlambe sebengaze bebange khona ukuthi omunye uselegebe, omunye-ke uyabonakala ukuthi uyalandela futhi akajahile, akaze futhi aqhathaniswe nomuntu senze wakhe. Mina nami lalela hlala laphana ku-comment section ngizovula khona nalolo daba.